Yebo inganeza ukuthi impela sibona lapha umongameli weMK uJacob Zuma njengoba ke ebevele enkantolo kosukwini la izolo kanti uveze ukuthi abameli bakhe bathe impela kumshushisi zangaliqhube icala ngendlela base sebefake nabo ke icala hayi ke inganeza ukuthi impela bathe ke abameli ke mabeveza lokho ke kuyona ke imantshi yathi cha impela ke ngeke awuthi ke ngiphumi kancane ke ngithi kuyoshaya umoya bafuthi impela ke yona ke imantshi besithatha ke amahora ke amathathu ke ingaphandle ithe mangaba ke isibuya yathi cha impela yazini ke lelicala ke ake silihlehlise hayi ke wengane zathi impela ke asazi futhi ke asazi ke lokho ngempela ukuthi ke mangaba ke selibuya ke naso isinqumo ke ingakube ke iyothini ke indaba yalo hey bafuthi impela bani basikhuluma kakhulu ke ake sinitshele yona ke lenkulumo ka Mnumzane uJacob Zuma inkulumo edle ngamandla namhlanje njengoba lihlehlisiwe icala lihlehliselwe unyaka ozayo kodwa ke abameli bethu bathe alikwazi ukuqhubeka lelo cala ngoba kunomshushisi oshushisa leli cala owenza ubugebengu wangaqhubeka ngendlela efanele safaka icala ukuthi wayephula umthetho bekubangwa lokho ukuthi noma kunjani thina sisaqhubeka nalokho ukuthi sifuna ukumsusa la ngoba waphula umthetho ijaji ke kuthe abameli mase bekhuluma ladideka lacela ukuphuma kephumela ngaphandle ngazi beliyokwenza njani kube sengathi lizophuma nje isikhashana esincane nje kodwa liphuma amathathu asazi bokwenze njani uma selibuya laselithi hayi lizosibiza ngelinye ilanga selizosho ukuthi isinqumo salo lithini